Thokozani zindlondlo, thokozani zalukazi, thokozani bantu abahloniphekile. Nisakhuluma noMamlambo, Sombiso Somnandi, Gawulezizweni, uLotshaba umhlonishwa. Guys, it came in a point whereby ngizokhona ukuthi ngisize wonke umuntu. Njengama-sex worker, so ngivele nganicabangela ukuthi okay, ngicela ukuza necebo elihle elibuya kumadlozi wami, elibuya kuma-ancestors wami, elibuya kuNkulunkulu, elibuya kuNkulunkulu. Ngicela ukukhuluma nani guys, ibhavu sengiyalifaka manje ibhavu. Ngiyalifaka ibhavu, uyeza nemali yakho, which is R200. Ngithenga lezo zinto lezo ezifunekayo ukuthi ugeze, ususe amathunzi, ususe ichitho, ususe ubumnyama. Ngizokwenza kanjani lokho na? Ngoba nami ngihleze ngisemgwaqeni futhi ngihleze ngiyi-sex worker, ngihleze nje ngigijima nabo bonke abantu umhlaba wonke, ngoba ngibiziwe edlozini ukuthi ngisebenzele idlozi in any way beside ukuthi ningijaje. Ngizozila 7 days before ngithinta umuntu, ngimfaka ibhavu. So nawe uzokhuluma kusesenesikhathi ukuthi, "Hayi, sis Ayanda, ngicela ibhavu," or u-Ayanda or Aunty Ayanda, Mama Ayanda, and I understand. Yeah, just ukuhloniphana. Uma uthanda ungangibiza ngegama uthi Ayanda, awenzanga iphutha. So guys, yes, ibhavu is R200 a person, ibhizinisi R15, R25 ngo-10. Ibhavu ukugeza ichitho, abafuna inhlanhla emhlophe ngiyabafakela inhlanhla emhlophe, abafuna phinda mshaye, you understand, ukubuyisela emuva ichitho, iy'lwane, is R200. Ngiyalizilela for 7 days. Ungitshela kusesenesikhathi ngoba nami kunesikhathi la khona ngingasebenzi emsamo, but ngoba idlozi lami lithe ubuhlalo ongasabukhiphi ngisuke ngikhipha ngifaka, that's whereby ubuhlalo ongasabukhiphi ngingasabufaki, sebuhlale busemzimbeni. Uma ngizihlambulula, ngizihlambulula nabo until ngize ngiqede umsebenzi wabantu abadala. So ibhavu is R200 la e-98 8 Street. Akekho umuntu ongamazi u-Ayanda la. That's the only house, a broken house, whereby u-Ayanda ahlala khona e-98 8 Street. Thokozani, makukhanye kube mhlophe, kuthi bha, kudede ubumnyama, kuvele ukhanya. Nisakhuluma noMamlambo uSombiso Somnandi, ugawule esizweni, uLotshaba umhlonishwa. Ndithi cambakho ndawo wenda awe abusheni. Thokozani, makukhanye kube mhlophe, kuthi bha. Camakhweni, camakho, camagusha. Thokozani.